akube sebandleni. Amen. Iyaxolisa Nkosi yami, hayi ukuthi ngifuna ukubukwa. Hallelujah. Angiqondile lonto. Nethi nje ngenziwa ukujabula Amen. ngendlela ngolesine ngiphatheka ngakhona kumama wami. Ayibonge lenkosi. Amen. Manje ngithena ngithi ngiyabeka lapha ngathi 1+1 ngiteka 20 rand. Amen. Kanti kwenza kanjani? Amen. Sengibona ngathi bayakhuluma sengithi hayi no bekuvele ngiyiphethe. Amen. Ngiyamthanda lo mama. Amen. Ngineseka njengomntwana, ayibonge lenkosi. Mama ngikhona ngolesine. Oh my darling. Amen. Mangikhona ngolesine ngiyangibona khona manje ngiyintenge ikhapha laseKwaZulu kabona kanjani. Kodwa angiphuthi mina ngolesine. Amen. Ngoba ngiyaneswa. Amen. Uthene bethi indodana wami mama uhamba unje ugula ene ngiyagula hayi nokuthi kancane. Ngathi mntanami akufuna ukuhamba nje ngiyobona lo mama ngoba nangomshado angizange ngenze lutho. Kodwa nje ngifuna nje angibone ukuthi khona namhlanje. Ngiyamthanda. Nawe yangi hayi uthi ngoba kuuzethe. Hayi ngoba kuuzethe. Mhlawumbe abanye bazothi kwenza ngoba kuuzethe cha akwenzi lokho. Ngiyamthanda ngoba naye uyangithanda. Nezinto eziningi engabe sengiyazazi engizifunda ngapha. Manje ke sekunqimphotho ungangitshela into manje sengiyikhohlile. Ngize ngithi uNkulunkulu wami awubheke ku2011 years ngisebenza ngiphuma emakhishini ngo10 ngijahe olesini uthola ukuthi hayi idwala la ngifike ngafunda into eziningi kodwa kuhlupha nje ngoba manje ngiyafunda kodwa kuyaphuma athi nethi gogo bese ngithi amen sayina wena ukuthi ngikhulumele ukuthi ke amen. Amen.
Kumayam